Kusabalele okunye nguSmin kanye noNavigator. Sanibonani kuphi nakubi la kufinya khona lombo sonke manje ukubingelela ke mathina wacabisa intombi zomqomela amahlaka abanye zibaqomela imali ethi wazi ngena kwethu ngawo sokulakho lokuqala la cotho press ona ke subscribe button ushare uphinde comment okhuluna konke ke uma subscribe ayikho imali ke hamba kodwa ke sizosenzela ukuthi kube wena oqala uthola notification uma ke sekufaka la video hamba phambili sekuvela kusho ke uSmin laphana ecomment kuyipost yakhe uNavigator emva kokuba ke uNavigator sabalalisa ukuthi ngangidlala mina ayikho ialbum ezophuma wasethi ke uSmin laphana kuma comment ayikho lento yakho wena vele uyeke umculo wathi ke uNavigator laphana ke kade ngawuyeka vele bebe ke sebe comment abantu abaningi bathi engane zakwethu ningabe njalo bese niyadalabhana ngifisa uzwa ke uvola lakho lapho umlaleli ngasekhaya ngane zakwethu ukuthi ke ngampela lento le ingabe igcina noma ngabe ke ayinawo yini umthelela omubi lapha ke ukuthi uSmin naye uNavigator begcine bedalabhana uzokhumbula ke ukuthi umntalabho iyona into edlisile kakhulu la kumaskandi kulezi insuku zanamhlanje ke umaskandi akayilutho ngaphandle komntalabho wakhohlwa ukusubscribe share uphinde comment ngane yakwethu asilandele kwivideo elilandelayo danko.